Hayi ngiyayizwa nje inkulumo, ngiyayibona inkulumo eshiwo yileli khehla elogwede emantasha. Ngenxa yenkulumo yakhe umuntu akakwazi ukumhlonipha ambize ngenye indlela ngaphandle ukuthi uyikhehla, vele uyikhehla ngoba naye uyeyisa. Uyayizwa nje inkulumo meyikhuluma lo baba, wazi noma uqale ngokusela le brand yakhe ayithanda kakhulu. Uma ekhuluma unalo uhleko oluphakathi nendawo. Lolu hleko uyalibothi elokuhleka thina abantu bala eSouth Africa ukuthi naba abantu ngibabambile. Lo baba asimazeli lutho, akaze asenzele lutho la eSouth Africa. Sazi ukuthi ucomrade nje, ucomrade obalekele ngisho ama-comrade akhe e-SACP amakhomanisi. Umuntu ngempela oyixoki. Wazi ukuthi mekhulume yena uzoshayelwa ihlombe njengezimember ze-ANC. Kuthi uyibanjiwe comrade. Ngebhadi ke asona sonke i-ANC. Futhi enye into ewudodi nje siyayibona. Lo baba ukhuluma udodi. Angazi ukuthi kungani i-ANC ingakasikiphi namanje i-statement ixolisa kuleyanto. Okusho ukuthi ibona buholi sinabo yini lobana obungayiboni iphutha entweni eyenziwe lo mnumzane lowana noma lela khehla. Salikhumbula lela khehla leli. Lisuka kude nezinto ezibhedayo ukuthi ziyafihlwa izinto zalo baba. Noma kunokwenzeka ukuthi ngaphakathi kwe-ANC bayamhlonipha lento angayenzi yena ukuhlonipha abanye abantu. Lo baba usanda waxabanisa umphakathi wasendaweni yaseXolobeni efuna ukufaka ngenkani imayini ayiqhamuka naye e-Australia. Bangaphose ise-Australia. Wayiqhamuka naye e-Australia lo baba. Efuna imbe ngenkani endaweni yaseXolobeni noma abantu bakhona besho ukuthi leya tuthuko akuyona intuthuko leyanto. Leyanto izolimaza imfuyo yabo nendawo yabo enhle abayithandayo. Ibashiye bengazuzanga lutho. Ebagabisela ngemisebenzi eyibiza ngentuthuko imisebenzi. Esho ubuqili ukuthi abantu bayogqilazwa lapha. Asikhohliwe lezo zinto. Nabantu baseXolobeni abamkhohliwe futhi ngoba umphakathi wawuhlukanisa phakathi walapha kuleya ndawo. Okunokwenzeka ukuthi abantu namanje abazwani ngenxa yakhe. Agcinanga lapho. Sezwa futhi nangezimali zakaBhosasa ayikhuma njoba eshaya ngequnsula lesizwe nje. Wayikhuma izimali zakaBhosasa ekwakufanele zibhekelela amajele kwakhanjwa kuyogwazwa kuyena. Yena nabangani bakhe abanye lapha kuKhongolose. Wayengasebenzi, wayedla imali zethu. Imali zethu lezi zenze ukuthi abe nequnsula elingaka lesizwe. Intela yethu le ayibukela phansi namhlanje. Asikhohliwe ukuthi ubefuna ukufaka indodana yakhe kwasitha ngokuthi yena uyisenior kwi-ANC waphoqa ungqongqoshe okade ekhona ngaso sikhathi wezemfundo. Namhlanje lo ngqongqoshe walahlekelwa umsebenzi ngenxa yakhe. Wagcina ephumile esikhundleni sokuba ungqongqoshe wezemfundo uNkabane ngoba wayegcizelela ukuthi fanele afake indodana yakhe ibe usihlalo wakasitha. Eyifaka ngo-backdoor. Yilo wababa ke kuthiwa uGwede Mantashe. Ukude kakhulu mhlambe kunabanye abantu. Kodwa abantu base-Eastern Cape fanele bamkhumbule. Useyempeshenini manje. Fanele nimvakashele abantu base-Eastern Cape. Niyombingelela. Nifune leya brand. Imali leyana. Akuyona omunye umuntu. Yini leya mali. Thina ngeke sikwazi ukuyifuna. Abantu abanjengale abantu sengathi singangabakhohlwa South Africa. Abafana njengo uGwede Mantashe.